umkhwenyana wakho uyafika kuyena uthi akezo confess hayi ufanele ukupoka umgqilaze kakhulu bafu lo uyithulele nje ufethulele la lele khona nje vela kaphumlile umgqilaze kakhulu ubesebenzela bona la wanede nje wathandana naye wasilahla la ekhaya kanti bekuyena umfethu omdala bengifuna bangilungisele ngodaba lomnyeni wami engahamba ngaya kumakhosi ngihamba ngiyofuna intando kanti umakhosi uzonginikeza umuthi owawungekho right ilokho engifuna ukuzokhuluma ngakho ngoba lento le isingihlela emahlombe ingihlela enhlizweni sengize ngizacile angisalala ebusuku angisadli ngisho emini umkhwenyana wami uyafika uyasho ukuthi angihambe ngiye kubo ngiyokhuluma iqiniso ngoba nomndeni wagcina usungasazwani. Awumadlamile umntanami. Yebo makoto umntanami lenjani kade sagcina. Yebo ngikhona. Kodwa uvelaphi? Hayi kade ngikhona nje mama. Oh okay. So ngoba niyaphila ke mama bakithi? Siyaphila mntanami lenjani? Hayi siyaphila. Sanibonani. Igama lami nguMadlamini. Ngumisisi Mthethwa ngibhalele kuNyoni TV ngoba ngifuna ukuveza ngento ibingangiphathi kahle bengifuna bangilungisele ngodaba lomnyeni wami engahamba ngaya kumakhosi ngihamba ngiyofuna intando kanti umakhosi uzonginikeza umuthi owawungekho right ilokho engifuna ukuzokhuluma ngakho ngoba lento le isingihlela emahlombe ingihlela enhlizweni sengize ngizacile angisalala ebusuku angisadli ngisho emini umkhwenyana wami uyafika uyasho ukuthi angihambe ngiye kubo ngiyokhuluma iqiniso ngoba nomndeni wagcina usungasazwani. Abantu besifazane abayeke ukudlisa amadoda yabona abafowethu ibhlungu into ukuthi uthi uzama ukwakha ubudlelwane noma wakha i-relationship noma wakha uthando ngomuthi alukho uthando lakhiwa ngomuthi uthando lusuke enhlizweni uma usulakha ngomuthi uthando okwazi ukuthi lapho awusathandani nomuntu usuthandana nesilwane ngani ngoba usuthathe umuthi wathi wena uzama ukwakha uthando akuselona ukuthanda usuthandana nesilwane awubukeke ngoba namhlanje usisi osibhalele ukhala ngokuthi wathatha umuthi enyangeni wahamba nawo wayodlisa umuntu wakhe ngoba efuna ukuthi ke kuba umuntu wakhe kuphela ngoba efuna ukuthi ke umuntu wakhe abhekane naye yedwa kanti inyanga eyamnikeza umuthi izomphambamisela izinto uThesu kubhuti wahlanya ngekhanda wagula ngekhanda emva kwalokho kuhambe kwahamba waze washona ubhuti emhlabeni usisi ukhala ngokuthi ke ubhuti uyafika uthi no hamba ekhaya uyokhuluma iqiniso hamba ekhaya uyoconfessa ngitsheleke uthi wena wakha uthando egcine lokujikele ugcine usuku sekuwena umuntu onengcindezi ebusuku yokuthi ubona isipoki ubona umuntu wakho ongasekho asazi ukuthi ke umndeni uzofika ukwamukele umndeni uzofike uthini kulosisi if beqondana ubhekana naye ake ngithi nje yimi uwe idatha lakho la ngisuke ngisho khona ngithi ke mina amala dala dela nela nino ake ngithi nje danko sanibona yebo sanibona njani hayi siyaphila futhi njani Yebo njani futhi? Siyaphila. Yebo siyaphila nathi futhi. Uhamba nabantu abangaka kwenze njani? Hayi ngizonibona nje futhi. Ukhona umama? Ya ukhona uma. ukhona? Sizobona. Ya ukhona futhi. Hayi ngoba ngoba udaba esihamba ngalo ngathi sidinga abantu abadala kodwa ke mina ngumalandela sisuka kuNyoni TV njengoba ubona nje kukhona abantu abashuthayo kanje so sihamba nomakoti kwale ekhaya. Okay. Maye khona uma kodwa kungasicelela yena ke mfethu. Wema. Awuvele nakhona abacelayo. Abantu abacela mina. Yebo ma. Awumadlamile umntanami. Yebo Makoto umntanami lenjani kade sagcina. Yebo ngikhona. Kodwa uvelaphi? Hayi kade ngikhona nje mama. Okay. Ngoba niyaphila ke mama bakithi? Siyaphila mntanami lenjani? Hayi siyaphila.
Oh. Sesihamba indlela ende ke nathi mala. Siyabantu ke abasuka kwi-Unity TV. So i-Unity TV na ke mayiyaye nje siza abantu mhlawumbe mawune inkinga abafisa ukuyilungisa. Nawe futhi nje mhlawumbe yathi futhi naye ingabaleki kakhulu. Serious. So wemala sibhalelwe umakoti lekhaya uMadlamini. Ngiyezwa mntanami. So kunodaba ke ngicabanga ukuthi usephile nalo isikhashana nje. Akade efisa ukulithula ngobhuti lekhaya lo osashonayo umqawutho mpuyi bafanayo. Uyithulele. Udaba nje olukanjalo azengala kade efisa ukulikhuluma. Manje ke into ayenze ukuthi wacela iNyoni TV ukuthi mhlambe imphelezele ngoba naye uthi akazi ukuthi mhlambe lizokwamukeleka kanjani la ekhaya and naye kuyinto emhlupha kakhulu emva kokuba nje shonelwe umkhwenyana wakhe umpoyi uyithulele. Hayi ngiyezwa batabami. Kodwa udaba olumayelana nani lolo njengoba seqhamuka nabantu engasazisanga thina. Khona singakwenzanga yini kahle la ekhaya. Akukho njalo. Konke ngibenzile futhi. Kodwa ngicabanga ukuthi mhlambe ufethu into afisa ukuthi yena ayithule emndenini. Ayikhulume emndenini ngoba emva kokushona kwamkhwenyana wakhe uthi ukuphumula lakaze ezekuthole ngoba uyambona umkhwenyana wakhe. Ebusuku nje uyambona. Maqala nje ufalala 7-8 uthi ingane ayisalali. Manje ke ukungalaleni kwengane mhlambe ke iye yacabanga ukuthi uma izokhuluma udaba olukanje nomndeni mhlambe uthi ukuphumula mhlambe kungenzeka kutholakale nokuthi mhlambe imindeni mayikhuluma njengabantu abadala mhlambe kukhona okungenzeka. Hayi siyezwa. Kodwa ke mase fike sehamba nabantu bamakhamera udaba olubucayi kangaka uluphathelene nemindeni. Futhi awake singene sihlale phansi masizwe kahle lento ungayithathi phezulu. Ngoba naliyanga liyashisa la sihlale phansi simuze umakoti uthini. Hayi akasingeneni bantu abamsiza ukuthi uMadlamini uthini. Singahlala. Ungacupha lapho. Ikhaya lincanyane. So manje nasenzela ukuthi basihlalayo ukuze mhlambe zivele kahle lapha. Indlala ekhaya incanyana ngoba sengasala nje nobobo kazithulele nje nami ngihlalela ngedwa. Namandla wekho ukuthi umuntu wathi ukuqhubeka umsebenzi awubhungu. Yona kuyinto esindayo ke. Ngazi noma mhlawumbe ukuqalele angazi. Hayi ngizoyiqalela mina. Yebo mntanami nawe bhuti ngize mina ngizokhuluma nami. Le ndaba ibuhlungu kakhulu kodwa ke ngizocela ukuthi ngiyikhulume ngoba kubuhlungu kunjalo. Ngize ngendaba kamyeni wami la umyeni wami oyithulele. Angisakwazi ngisho ukulala ngisho ebusuku ngisho emini ngihleli ngisho ebusuku ngikhathazekile. Ngahamba ngabuza shona ngahamba ngaya komunye umakhosi ngahamba ngiyothatha intando kuyena. Ngangithi ngizama ukuthi ngakho ubudlelwane nomkhwenyana wami. Ngangingazi ukuthi umakhosi lo engiyakuyena uzonginikeza intando awungayena njengoba umkhwenyana wami wathi maseqala ukukhula esehamba ehlanya esekhuluma ngisho izinto ngisho ngene endlini. Ngilona udaba engizenzayo ukuthi uchaze lokho ngoba angisakutholi ukuphumula angisakwazi ngisho ukulala. Ngoba mhlambe ukumedela ngoba sike saxoxa kakhulu naye umakoti uMadlamini. Uyaye washo ukuthi engazi ukuthi naye umuntu wayekade efisa ukuthi umkhwenyana wakhe agcineke njengakuyena mhlambe angaboni omunye umuntu yabo. Okusho ukuthi wenze njani wamdlisa? Yebo bhuti ngamdlisa. Yeyeni webantu.
Ngoba phela uzithulele wakukhetha emantombazaneni ewonke wakushada. Wena wasubona ukuthi lokho akwanele kufanele uzumdlisa. Cha Futhi kwakungena wena wambulala. cha kunjalo. Ngangihambile ngayo kumakhosi ngoba ngifuna ukuyothatha intando. Umyeni wami wayingihlupha kakhulu ngamantombazane, yebo wayengithanda kodwa wayingihlupha. Ngangiyitshela ukuthi nalamanye amantombazane azogcina nawe sethatha intando amdlise, ngigcine umzi wethu ungasalungisekile. Kusho ukuthi uwena owambulala amadlamini ngoba phela nakho wamdlisa umuthi. Thina besingazi ukuthi ene uwena owambulala. Besilokhu sibona ngamasayini eshintsha. Namhlanje uthi ubona ubaba wakhe, namhlanje uthi ubone lokhu, uthi ubone lokhu. Kusho ukuthi uwena owambulala kahle kahle. Cha akunjalo, akunjalo mama. Ngiyaxolisa kakhulu akunjalo. Ngangithi ngifuna ukwakha umuzi ube umuzi obumbene ma. Sikhona nizokwazi ukuthi singahlukani nomkhwenyana wami. Sihlale sibumbene, sikhulise abantwana sonke. Ngangazi nami ukuthi ngiyolanda lento lena kade izongifaka enkingeni. Ngiyayisola manje, ngiyaxolisa Waze kakhulu. wangizwisa ubuhlungu mntanami. Umntanami kade kwenzela yonke into, wena wabona ukuthi ene kufanele ungcono ukuthi uzukhetha ukuthi uzumbulale. Ubatshelile khona abadala basekhaya nje ubusuqhamuka ususiqhamukela nabantu. Cha ma, bengakazi ngikhulume nabo. Bangazi nokuthi umndeni wami ngizoqala ngakephi, ngizobika leli hlazo leli, ngizobika lamayala engawenza. Ngoba ngempela ngazi ukuthi ngangenzani. Ngangithi ngiyakha kade ngiyamosha. Buke nje umkhwenyana wami akasekho, angisazi nokuthi ngenze njani. Ufika ngisho ngihleli, ufika ngisho ngilela, ngisakwazi. Kuyimanje nje ngize nginciphile ngisho emzimbeni, angisangeni ngisho ukudla. Lo muntu ufika ngisho emini ilanga libalele. Manje ngoba uyasho ukuthi umkhwenyana wakho thina ufuna sikusize kanjani thina? Ngoba phela uyasho ukuthi wabulawa wena nawe. Thinini esizoyenza manje ngoba phela usumbulela ubaba. Hayi ukuthi ngize kabi, ngize ukuthi ngizonitshela, ngizolazisa ukuthi njengokuthi wagcina eseshona ubhuti wakho ingoba kwakuyizandla zami. Manje njengoba sengingasakwazi ngisho ukulala, sengingakwazi ngisho ukuphila impilo, songingasangeni ngisho ukudla. Ngibonile ukuthi ngcono ngizolazisa okanye sengizokwazi ukuthi nami ngiphile impilo, ngikwazi ukuthi ngiphile nje. Kona ngikuhlungu okanye lo mthwalo ohlele emahlombe ungona uzowehla-ke manje njengoba sengizile kumina ukuthi nawe ma. Ngiyaxolisa kakhulu, ngangingaqondile. Manje-ke makoti ngoba usuwenza wazithathela wena izinqumo zokuthi kuze kufe umntanami, ikuphi wena ofuna ukuthi sikwenze njengamanje? Nanokuthi udaba nje asikwazi ukuthi sikhulume nawe. Lento idinga abantu abadala nomndeni wakho njengoba uthi awukawuxoxelile. Bekufanele uqale utshele wona umndeni wakho before uze la. Khona bakini usuke wabatshela bakini? Cha manje Awutshelanga muntu. Manje sokhuluma sithini ngoba phela even nala ekhaya kufanele ugeze umuzi wala ekhaya. Usukhiphe izidumbu ubulele. Yini esizoyikhuluma nawe thina? ilokho bengibize abantu Yabo bhuti wami udlala ngani? Udlala ngani njengoba emthatheni letha la? Udlala ngani? Ayikho into enizoyikhuluma. Kufanele ngabe ufike na something la noma isilwane esithize ezoshweleza la ekhaya. Ichilo phela lekasitshela lona lo. Wase wangiphoxa umakoti. Okay, Ichilo lekasitshela lona. udaba olukanje mina ngokubuka kwami mhlambe nje ngaphambi kokube ngikhulume ngalolu daba mhlambe wabungichazelile ukushona kwakho ukuthi kwenzeke kanjani mhlambe bhuti wami umfowenu mhlambe ukushona kwakhe washona kanjani ngoba ngiyeza ukuthi usesinto amsebenzisela yona noma ngisazombuza naye ukuthi yini eyenza ukuthi abe nesiqiniseko yena so ukuthi ngoba ngazi ukuthi ukushona kwakho aba umuntu wagula ngekhaya qala ngisazothola nangena osisi ukuthi waqinisekisa kanjani ukuthi into awamnikeze yona yena noma into awayidlile yena mhlawumbe phambi kube ngekuyena ukushona kwabhuti wale umfowenu bafowashona kanjani Umfowethu washayiswa imoto sezwa kuthiwa la phezulu ngase-shopping center useshayiswe imoto nakhona ube umuntu ofikayo ephithizele la egcikeni ethi ubona izinto ahamba sithi uyabuya kwase kwafika umbiko la sekuthiwa useshayiswe imoto la phezulu evele segule shuthi ube umuntu obasemgaqweni isikhathi esiningi behambe buye mhlawumbe wena Madlamini
ukuthole kanjani ukuthi ilento wawumdlise yona noma ilento oyifakile kuyena iyamenza mhlawumbe ikhanda lakhe lashintsha lenza ngenye indlela? Into eyenze ukuthi ngize ngibone ngokuthi noba ebusuku ngilele uyafika athi angihambe ngiye kubhuti wakhe nakuma ngihambe ngiyokhuluma iqiniso ukuthi wahamba kanjani ngoba phela umndeni manje ususolana wodwa. Yiloko engitholile beyifikela njengoba ngisho ukuthi bengingasakwazi ngisho ukulala ngisho ngihlele ekuseni ngasangeni ngisho ukuthi umuntu nje ovela afike athi angihambe ngiyokhuluma iqiniso njengoba njalo njengoba ngize ngathatha isinqumo sokuthi angibhalele kunina la ku-Community TV ngoba ebesefika umuntu ongihluphayo. Yeah, okay. Ukuthi uhlelo lethu bhuti wami nawe malijwayele ukusebenza udaba kanje. Thina siyasebenza nje ngodaba labantu awuthothi mhlawumbe omunye waqola umuntu abalekelana abasatholana emafonini. Loleno lucishe lube nomehluko ngoba usisi ubengawuthatha umndeni wakhe ezinawo. So usisi-ke uthi-ke mayesichazela ukuthi uyasaba ngoba uyawazi umndeni wakhe ukuthi abantu abanjani. So ingakho ecelile nakhona ukuhamba nathi thina nkosi yami umfowethu nje njengoba emile lapha phambi kwethu sekuyiphutha nakhona ngoba uvele izindlela esisebenza ngahleze ezoba khona ukugada mhlawumbe makukhona abantu abasuke bezolwa ngoba ngiyachaza ukuthi uhlelo lethu lusiza abantu abasuke beqolene babalekelana basikemana nanani. Ingakho ke njalo abantu mabehlangana bahlezi bezola. Yes, kodwa ke kunzima mfowethu. Kunzima. So usisi ke uchazile ukuthi hayi njengoba ethi asimphelezele ufisa sibe iso lakhe siphinde sibe indlebe siphinde futhi sikwazi ukuthi asichazele kona noma azokuchaza lama kuphakama emoya sikwazi ukuthi somlekelele nalapho nalapho. Sona ke izathu esenza ukuthi wahamba nathi. Kodwa mina into engiyibonayo abantu abami ukuthi umakoti akaphindele emuva kubo abuye nabazali bakhe azochaza lolu daba ukuze sikwazi ukulizwa kahle. Naye uma elanda obhuti bakhe phela lento isidinga umndeni yonke imindeni iphelele. Ngoba manje masiyikhuluma kanje thina soyithatha sibe yiphi noma akayithatheli inqumo la ekhaya. Bakhona obhuti bakhe abadala kunayo. Uma Into ekuzoyithini kodwa lena ngizomtshela kanjani ubaba noma ngibazisa umndeni wonke uzothini ngale hlazo uzomtshela ngayo indlela owayangayo yothatha lento yakho amfaka yona. Ayikho nje lento eshoyo. Ngangithi ngiyothatha la ngoba ukuthi ngithi nje ngilungisa umndeni ngangaqondile ukuthi ngize ngifikelele kubulaleni. Mina makoti mntanami akukho engingakukhuluma njengamanje akuhlangane imindeni yomibili. Wena ungasho ukuthi uzofika nini nomndeni wakho nasi sibize umalume la ikhulume lento because manje mayosifica sikanje sobabili noma ayikho into esizoyikhuluma thina. Ayikho into esizoyikhuluma. Uthi hayi singenza. Namaphoyisa nje ayafunakala ngalela la ngafanele uboshwe ubulele. Waziphoqa amadlamini mntanami kade ngikukhonze kangaka. Hawu. Hayi ngizozama ukuthi ngibazise umndeni wami ngoba phela ngisakwazi ngisho ukulala khona ngizokhululeka ngikhulume lonke iqiniso ngoba kodwa ngangaqondile ukuthi ngimbulale mina umkhenyane wami ngangimthanda kangaka. Hayi ungazami amadlamini mntanami kufanele wenze kuhlangane umndeni kuzoxoxwa ngalolu daba olukhulu kangaka olubuhlungu kangaka usulenzile. Ayi mina bayabona nje nale ndaba yokuthi ngizoluke kuhlanganisa imindeni angiyiboni mina kahle leyo nto leyo. Yeah, kodwa bengibona izosiza mina mfowethu. Bafuku bengibona izosiza bafana. Awazi wena mfethu uzokuba usubizwe isona lesi sigebengu lesi. Yabona ubafu la ekhaya mfethu njengoba ubona kunje. Ubafu fanele ngabe wakhile. Buza ukuthi kuba uhlala emzini ongakanani. Ubani osebenzayo kubo. Akekho osebenzayo kubo kalo bayasonta kuphela. Kodwa umuzo sewakhile khona lapha njengoba sembulala namhlanje. Imali bafa khona la ngingasezwa khona. Uthi umfowenu ngikutshela ukuthi bafu kade amdlisa umfowethu. Njengoba ezofa manje kade adliswa vele. Wanedenje wathatha wahlangana nalo wahamba ayosebenzela khona lapha kubo. La ekhaya kenzile ukuthi yabo njengoba lo muzi ungaka imina bafa ngisebenzi.
ngibamba amatoho nje la ngaphandle. Yayizwa leyo nto leyo. Ubafu uyasebenza ubesebenza kamasipala. Kwayimali eyiphumile, imali uzenze njani-ke imali zabafu eyiphumile? Kwenzakalani ngemali sisi? Ngayithatha futhi. Yezwa. Nazo ngayohlala nazo ekhaya. Yezwa. Okay, imali bafusa lapho kancane. Imali esakhona noma isekho? Ayisekho futhi sayisebenzisa. Sayidla nabazali bami. Bevele bemenza isiyoyo labo bafu. Manje naye uma uluke ebhekisa ikhanda phansi kakhulu lento yakhe yobuSamaria mfethu mina ngiyazi mina lento. Noma uvuma yonke into kade ngayisho mina indaba yalesi sigebengu lesi. Kade ngayisho kuluke kuthiwa hayibo bayakholwa kuloya muzi kunjani-ke mase kunjena-ke manje. Uyajabula manje ngoba umfethu esengekho. Ngangizokwenza njani mina mntanami ngoba umuza kade. Yinina kodwa nashosha lo mshado lo. Kade Yinina nashosha lo mshado lo. sikhonza ndawonye kwaba angazi nanokuthi uma bezwa lento enziwe uMadlamini umntanami ukuthi bazothi yina namahluli. Bazojabula ngithi ubevele sebenzela khona. Mhlawumbe babevele bembhalisile futhi imali la. Bebevele bemfakile. Ubuyenzile ipolice. Yebo Yezwa. kodwa nami Yezwa into ebiplaniwe vele le lento ifuna amaphoyisa ayidinga imndeni lento. Imali sisi. Ayidinga imndeni lento. Le ubulawe ngamabomu iplaniwe lento. Wekhave umkhwenyana. Yebo. Wawazisa umndeni ngelanga lomngcwabo ukuthi mhlawumbe inhlelo ucela ukuyiphi. Inhlelo zomngcwabo zaphatheka kanjani futhi? Bafo yonke into samngcwabela la ekhaya bafa bazange beze vele nanokuvela. Uyangixaka umama seqhamuka la esemjabulela kangaka. Kwavela yena wayengekho lo emngcwabeni. Hayibo. Wayengekho lo emngcwabeni. Wafika nje sekuphela. Kufana nomuntu wayengekho. Uyafana nomuntu wayengekho. Umuntu owafika sesibuye emathuneni. Uvela unezinto zakhe azenzayo lo. Uvela unezinto zakhe azenzayo. Uyangixaka umama semjabulela kangaka mayeqhamuka. Ya nokuthi ke nathi bafo ezinye izinto mhlawumbe naye akayichazanga. Mina nje bengikwazi bafe ngingakusho ukuthi ileyo ukuthi umkhwenyana wakho uyafika kuyena uthi akezo confess. Hayi ufanele ukuphoka. Ufanele ukuphoka umgqilaze kakhulu bafu lo. Uyithulele nje ufethulele la lele khona nje vela kaphumlile. Umgqilaze kakhulu. Besebenzela bona la. Ubesebenzela bona la. Wanete nje wathandana naye wasilahla la ekhaya. Kanti bekuyena umfethu omdala. Imake sisi wena wawuthi mawubuka eqhelelana nekhaya yini obukade ikwenza ukuthi mhlawumbe ungamkhumbuzi ukuthi unomndeni yini ebikade umenza ungamkhumbuzi ukuthi kufanele afeze ithembiso zokwakhela umama ngoba ngicabanga ukuthi nawe ikube ubulazo ukuthi umama wakho uhlala endlini eyodwa endubafu lo bafonhlala noma la. Hayi mina ngiqashile mina bafundi ngibuye ngizobheka uma ngeke phela silale endlini eyodwa noma ish. So ngiqashile mina. So wena sesike njengomakoti bekuthini ukubona umuzi wakubo kamkhwenyana wakho? Uphelile nje umuzi wala ekhaya uMadlamini. Bekuthini sisike mhlambe? Ucela ungayikhulumi kakhulu. Yazi nawe izinto zomhlaba ngase ngaba nomhobholo kakhulu. Yonke into ngangifuna ukuthi ize kumina nasebazalini bami. Bona ngangabacabangeli okunye okuhle nje. Yilokho kwakungenza ukuthi yonke lezi zinto engangizenza nje ngangizizwa nawo umhobholo ukuthi umuntu okhulele ngesonto uthatha intando nje ngangenzela ukuthi angasakhula yena umyeni wami wayekakhulume ngobhuti wakhe noma wakhe. Yilokho ngahamba ngothatha intando ngangifuna ukuthi angasababheka nje nhlobo abazali bakhe. Kanti angazi ukuthi wagcina ngokuvula nje isiza la yethi uzo-extend umuzi kama kuze kube yinamhlanje. Wagcina ngokuvula la ngemumva kwambiwa ama-trench ngaze ngawagqiba waze kwabuya mina ngizowagqiba la uma esimayephuma la endlini sengiyabuya useqakala selivukele ungenile kulama trench lawo elukethi uzowakha ubafu lutho. Yona imoto le isahamba imoto yakho? Ayisahamba imoto isihleli nje kanje uyibona iphantsheni namathayi nje isihleli kanje seluke yashow yena la. Seluke yashow yena njengoba uyibona imile nje kanje. Asazi Mawami umndeni wakho wakhona kaDlamini abantu enisonta nabo.
sazana kakhulu mntanami, kakhulu. Ubudlelwane benu after ukushona kwengane, okay, noma ke ngibuze kanje, after ubafa njengoba eveza ukuthi ubakha le ekhweni lakhe, nama ngazi indoda ayikuhambi yokwakha kubo kwentombi yadida leyo nto, kodwa ngeke singene lapho. But ngifisa ma ukubheka ubudlelwane benu eqala nibone ukuthi ngathi usesupporta kakhulu ekhweni lakhe, ubudlelwane benu nomndeni wakhona buqhubekile baba right kube njani? Ubudlelwane bethu buqale la eseqala ukwakha, kwaqala kwancipha, yize-ke sikhonza ndawonye. Kona kwaqala kwaba noqhikokwana kancane, kwaze kwaphetha ukuthi indodana yami isigcina nje umakoti eseyithathile seyikipile. Wawuqhekeko-ke olwenziwe uba uMadlamini. Besizwana ngalali ndlela le nabazali bakhe, naye ekhulela phambi kwami, kuyingane engiyibonayo ukuthi iyaphila. Mhlampe bafo after ukubona, ngoba ngicabanga ukuthi umuntu uma esuke edlisiwe njengoba sisechaza, zibe khona izinto ezibonakalayo njengokuthi umuntu axabane nabafowabo adibe umndeni. Mhlawumbe ekuboneni wena izinto ezikanjalo zikhona insolo owuzibona esa right engakakhulu. Ngayikhuluma lento mina nomama mfethu, yayizwa leyo nto. Kwathiwa mina ngithanda ukukhuluma ngoba bayasonda ngisho lento ukuthi ubafa ake sizame indlela ukuthi simphalazise. Ayikho right lento ayenzayo. Yayizwa leyo nto. Ubafa ubesupporta la ekhaya right enza zonke izinto. Ngathi mangithi uma sikhuluma naye lento uqale yena ngoba esebona esakhimizi lapha. Ngimtshela kodwa ukuthi hayi ubafaka yedwa. Akayedwa. Akekho umuntu ongenza kanje. Ubesinakekela kahle kahle. And ethembisile ukuthi bengeke uzumba ama-trench bese uqedwa washiya kanjalo. Bengeke zemba ama-trench washiye kanjalo. Wanede wamba lama-trench lo waseyamkhipha wahamba wayohlala naye lapha kubo. Ngokuthemba ama-trench la ekhaya. Yaqala lapho phela indaba. Yabo. Ube right kabi nje umfethu. Ube right kabi. Uzodlala lesi sigebengu lesi. Hayi. Kodwa ke bafo mfethu mina ngiyafisa engathi umoya ungawehlisa. Yabona nje nakhona mina mfethu sengihlonipha wena nje mina mfethu. Kwayona lento le nje mina ingeke yangicika nje lento mfethu. Kumanje angisena mfethu, mina ngisele ngedwa. Sengihlonipha nina nje mfethu. Yabona lo kufanele vele ehambe nje mfethu. Angiyiboni mina kahle kwayona lento yokuthi uzohlangana kwemndeni. Hlangana imndeni inezokhulunywa manje nomndeni ngoba umuntu ufile vele. Uzokhuluma uthini wena kuwumfweni ungathini wena? Umuntu ezoconfess ukuthi umbulele ngoba phela kahle kahle uzoconfessa lo. Awukuthi uhlushwa amaphupho. Uzosho ukuthi umbulele ubafa. Evele kade aqala ukumgqilaza evele esaphila, wambulala esaphila vele. Wambulala esaphila vele. Yabo mina iyangicika nje wayona lento. Iyangicika nje mina mfethu. Yabo. Inkinga nje lento ezosho uMadlamini la. Nakhona futhi uzoqhamuka nabantu baku TV. Yini engezanga yena kahle eze nomndeni wakhe sikhulumele kahle. Sikhulumele phansi lento. Ufuna kubonwa izwe lonke ukuthi wenzeni. Bafayi mfethu, hayi ukuthi mhlawumbe kufanele kubonwe yizwe. Manje wenzani pho uma efika nama TV? Isho ukuthini leyo nto? Sijabule thina senze njani sikikize? Bafuna ngiyalizwa iphuzu lakho, kodwa engizama ukusho la ukuthi unayo uthe usindekile, uyafisa engazokuthi yonke into engenzeka ingaba nento obufakazi obuzoba khona, noma ngabe mhlambe wonke amagama azokhulumeka naye ebe nento ezogcineka ngazi mfethu, kodwa nje siyazwelana kakhulu nani nje nawe mfethu, siyazwelana kakhulu bafethu. Inkinga lento. Inkinga abayikhulume bona bobabili ngoba vele basonta bodwa. Mina ngiyaphuma lento enkulu. Yabo. Inkinga aMadlamini into oyenze la kulomndeni. Ngisuze ngento eright mina uMadlamini kade samgcina la ekhaya. Ngisuze ukhuluma into esile ehlamba. Kanti uzosisanganela umsangano phela lento. Awu sesiyaphola. Hawu. Phela bese siphola thina manje. Ngiyaxolisa kakhulu, bengaqondile ukuthi ningumndeni ngizongivusela amayeza.
ukuthi nami yilo mthwalo ongisindayo njengoba ngisho ukuthi angisakwazi nokulala. Manje thina ufuna senze njani uma ungalali? Ufuna senze njani thina? Yini esizokusiza ngayo? Njengoba uthi uza la kuthina awulali, yini esizokusiza ngayo thina? Phela njengoba ngiza kumina yiloko bekufanele ukuthi ngikhulume iqiniso noma kungona ngizokuthola ukuphumula. Hhayi engathi ngakuhlasela kakhulu kusekuncane lokho. Engathi ngakuhlasela kakhulu. Engathi ngakuhlasela kakhulu. Ngicindezeli nje, ngimcindezelile ubafo esaphila noma esefile futhi kanti ubulawo wena. Hhayi ngathi ngaze iqini. Shuthi wena bafo isidingo sokuthi ukhulunywe imindeni awusiboni ngoba awuyiboni into ayikho mfethu, ayikho. Uvele usefile umuntu. Izoyona umndeni wakhe uma efika uzothini? Wena ma ufuna ukuthi uma ufika umndeni wakwaDlamini bethini? Angiyiboni mina into ezokhuluma. Bona njengabantu abadala ngithi uthi umakoti akabatshela ngalutho, mina ngibona ukuthi kufanele bazi ukuthi umntanabo umonakalo omngakanani awenzile kuleli khaya. Umntanami akekho nje isizathu sikamakoti. Zona ziphi iy'ngane emakoti njengoba usufika nabantu baka-TV? Sikhona ma ngishile ekhaya ma bengeke ngikwazi ukuthi ngithi ngize nalo daba olunje phambi kwey'ngane zibe zikhona nazo. Mina amakoti angiboni ukuthi sekukhona okufanele kufihlwe. Kwasangane kufanele zazi ukuthi azinababa nje kungenxa yakho umntanami. Kodwa ngicabanga ukuthi ngiyayifaki iy'ngane zizokhula zinenzondo. Ya kodwa cha sengithanda ukukhula hayi nami impela ngithi ngifuna ukusho njalo ukuthi ngoba iy'ngane yisancanyana kusabafanyana. Into kanje ngazuthi bengazi sebebadala nakhona futhi. Hayi fanele bekwazi manje bafanele bekwazi manje lokho. Bengazi basebancane. Fanele bekwazi bekhule bazi ukuthi ubaba wabo banababa nje nangu. Fanele bekwazi nje lokho. Kufihlwa kufihlwana. Kufihlwa kufihlwa wena mayikhala azikaze ikhale zona ifuna ubakwazi ingane. Uthini kuzona? Uthini kuzona? Manje yini fanele bengazi? Fanele ubatshele, wabatshela ngani ukuthi uvule. Ya futhi nokuthi mfethu engathi lento njengoba ikunina nibadala engathi inganesigaba la iphela khona yokushona kamfuyo. Izophelelaphi? Ngoba uyabona bafo mina into engizama ukuyiveza ukuthi uma ijomba kulesigaba senu yehlela enganeni uyabona usho lento isizoba into nje umkhokha phakathi kwale mndeni omibili ukuthi into engapheli iyohleze kukhulunywa izizukulwane zikhuluma ngayo. Kungcono nje kube into mhlawumbe evaleka la kunina kube ukuthi iyalungise ngalo ndlela ingabisayo enganeni. Kuye isicelo sami leso. Yebo kona ngisiye angiyonile ngalomndeni kodwa nje lokho bengikufisa ukuthi engathi lento ingangayi enganeni ayibe kunina ukuze izophela ingangeni ezizukulwaneni ezizayo ezingemuva. Yabona nje ngoba yabo nje bafuma ukuthi lento ayitshelwe ingane okusho ukuthi lezi ngane izokhula kunesayidi ezinenzondo nalo ngoba mazi masizoyithola mhlawumbe ezingathi mayikhula zidube zishiye komalume wazo izohlala la vele fanele zize. Ya ngithi ke bafungiya lapho ke kuthenini seyizoba nenzondo nekubo nekomalume zibe nenzondo noma usho ukuthi manje nazo sezikhula nale ishuthi lento kahle kahle iminyaka nangeminyaka kuhleze kukhulunywa ngayo. Wena bafundi uyayibona indlela okhuluma ngayo ukuthi vele wena ulahlekele awufile umuntu. Ingakho ukhuluma understand mfethu. Ingakho ukhuluma kanjalo kodwa nje izingane kulungile akangayitsheli na mina mayifika la ekhaya ngoyitshela. Manje ngizobatshela mina. Ngeke nje ngingabatsheli mina mabefika la abantwana. Mina ndodana ngiyamuzwa undodana magabe echaza kanje. Yebo manje. Ukuthi manje ke kuzobe sesilimaza izingane. Mina ke ngokwami into engibonayo uMadlamini akatshela abantu bakubo. Sikwazi ukuthi sixoxisane kanye nabo ngoba uMadlamini kubo kaMadlamini noMadlamini fanele kube khona abakwenzayo bageza umuzi walakhaya. Yeah and enye into engingacela ukuyifaka usiza ngeke ngumcele ngizomphoqa kuona mfethu mfethu ngizwe kahle la kuvela ukuthi umfethu besebenza imali zaphuma usisi wayisebenzisa ngendlela ayisebenzisa ngayo wangawubhekelela umcimbi. Okwesibili wekade emkhavile angifuna nokubuza ukuthi emkhave kuyiphi inkampani wathola imali nangifuna ngingena kakhulu kuloko okusho ukuthi iningi imali usisi asegcina isebenzisa izinto ezithinta umkhwenyana wakhe ngale ngaphandle komndeni wakhe.
mhlawumbe mina bafethu engingacela nawe ma ukuthi mase kukhulunyiwe kwaqedwa abake bebe nendlela ke ukuthi imali ingxenye yemali bayihlanganisa kanjani ukuthi mhlawumbe ezobuya ize kakumanga ukuze kufezeke izinto umfowenu bafawayithembisi yilo yabona ke ngicabanga sesiyafika esizathwini sokuhlangana komndeni hayi siyezwakala masubeka kanjalo kodwa nje mina ngeke bafethu ukuthi kubuhlungu mfethu ngoba ziningi izinto lo muntu engathi ubesezenzile manibala nendaba ukuthi basakhile le imali yaphuma eseshonile usiswayidle ngoba phela bebesho bekumkhwenyana wakhe bebeshadile sifanye siyakuza kodwa ngawuthi imene kanjalo kusuke kufanele ubuze emndenini uthi ma bobhuti bakhe nansi imali ngoba kahle wena bafu ngitshele nje iqiniso mina wayekhona naye lo ubafu ethembisa uma ukuthi uzomakhela engingazange ngize ngiqonde ukuthi mase wambile ama-trench usesuka kanjani eseyahambe yohlala lapho iloko ke ngak-understandanga siyoqala enye into manje bese eqala okunye la ukuthi iqhamuka kanjani lokho angikwazi yayibo lonto uyaphinde uyahamba akasaqedi into ayithembisa uma iy'mali zakhe zasemsebenzini akuveli lutho akusenzeki lutho okuthuli nje la ekhaya uthuli nje la ekhaya njengoba eseqhamuka nesigaxa esinje sesitori yabo kushuthi kwakona emngcwabeni wayengafuni ukuza njengoba agcine efike late kushuthi wayengavele engafuni ngokuza lapha emngcwabeni ngoba uyazi ukuthi vele uyena umbulele Bhuti akunjalo ngangifisa ukuthi ngizwe emngcwabeni inkinga ngangilowo nembeza ngoba ngangazi ukuthi umkhwenyana wami ukuze ahambe nje emhlabeni uhambiswa yini yabona nje mina angifuna nokukhuluma nawe ayikho into engizoyikhuluma nawe yabona nje shuthi umuntu uzolala kabuhlungu namhlanje yabona lento engizwayo nje iyangiphoqa mina kodwa kade ngangisho lento ukuthi isikebengu le ntombazane manje mhlawumbe bafuke emva kokushona kwabhuti ube umuntu ebenibheka mhlawumbe nangamafoni-ke impilo ke nje ney'ngane bezivakasha angazi bafethu ndoda nawe bengasasibheki nje umakoti ubesehambela le iy'ngane ngize ngihlangane nazo emgaqweni phezulu ukuthi izobona ugogo la ekhaya lutho ubona nje ngixakekile ngibona sengena nabantu ukuthi engabe kwenze njani ya kodwa-ke emadlamini phela nawe sesibambisana nomndeni wala ekhaya akusho ukuthi awuselona iy'ngane sengigcina ngihlangana nazo ey'tolo ngiyinikeze loyo R2 nami mfethu ngoba nami angisebenzi ukuthi ifike nje la ekhaya hhayi lutho selukwe sayigcina ngomngcwabo iy'ngane hayi mina ngiyazi lento yamadlamini ukuthi izothiwani Hayi futhi njengoba ngishilo ukuthi ngizokhipha unembeza nako konke engakwenza ngiyacabanga ukuthi nomndeni usuzohlangana nengane sengizokwazi ukuthi ngiyilethe ngiyivakashise bese uyayikhipha imali yami ukuthi eqedele lo muzi enasenimbi ama-trench la uzomakhela uma yebo ngizozama konke ukuthi ngizame ukuhlanganisa ngcono kushuthi imali ayikapheli hayi ngcono hayi zama amadlamini mntanami kumele uzame ngoba phela undodana wahamba engithembisile nakho-ke wena usungiphuca yena ya nokuthi-ke imali yagcina phela yonke iza ngakuwena hayi ukuthi kahle kahle kuthiwa khokha kanjani sesikhuluma nje ngesithembiso umkhwenyana wesenzile ngemali-ke eyaphuma vele kwakweyakhe yabo mhlawumbe ezimene ey'kanje nawe njengomuntu osaziyo isimo sakamkhwenyana wakho olwaziyo udaba lokuthi unobhuti ongasebenzi nomama ongasebenzi ngicabanga ukuthi nawe ngeke ngithi imali mayiphuma mhlawumbe u250 noma u300,000 yonke lo mali ubulazi usizi lakhona yabo yonke lo mali usuyayisebenzisa nje isinoma kanjani awusabaqabangi yabo ma usithembisa ukuthi ayikhona okungenzeka nami bafika ngijabulisa kakhulu mfethu umndeni ungakhuluma amayesho ya umndeni nje ngawuthi yonke engenza ukuthi umndeni uhlanganiswe impela uhlanganiswe hayi mayesho kanjalo kuyezwakala bese qhubeke nalapha kusho sifanele ngiqale phansi ngizama ukuthi ngifike futhi ngizohamba lama-trench mina owaqhula phela la ngiyabona sekuthulekile kusho sifanele ngizame kusho ukuthi ngiqale ngiwakhe emadlamini yebo ngiqhubeke ngimi
Manje siwazi kanjani ukuthi uqinisile? Wena mfethu uzoyilandelela leyo nto leyo. Mfethu ngiyathembisa, hayi ngiyathembisa kakhulu. Even mina ngathi umndeni manje ikhona indlela ukuthi iyakhulunywa ukuthi uzohlangana nini kanjani. Hayi mina mfethu na kanjani singahamba sibuye ngoba ngicabanga sekuyasiza ukuthi sibe khona ngoba into umuntu ayikhulumile izobe ikhona into egcinekile ubufakazi baloyo muntu. Masengasenzeki. Yabo mase kungasenzeki sengizobuya mina ngithi wasilanda sahamba amazwe kanti uzosiqambisa amanga. Saqamba ngoba kuyafana nokuthi mina njengamanje ngumlomo wakhe ngoba ngiphelezele. So kufanele mina konke akuthembisa manje. Ukulandelela ukuthi uyakwenza ngempela. Uyakhuluma ke mawusho. Siyezwa makoti, siyezwa nawe ndodana. Hayi mhlambe ake siceleni indlela mfowethu. Ngizoyithatha nawe inamba yakho bhuti off camera. Yezwakala. Asiceleni indlela, siceleni indlela. Angazi mhlambe khona okunye obusanda kusho Madlamini. Akukho okay. Hayi ngicabanga ukuthi le yokuhlangana komndeni sekuzoba nje sesokhuluma ngomafoni. Yeah, hayi bafose skip mfowethu. Number ngisakhelele igcekela ngaphandle kwethu. Skip mfowethu. Manje phela fane uhlahlala uyivuse insimbi yamfowini leni. Kobonakala. Ngoba uyayibona ukuthi yona ibiyona ubeyithanda kabi. Isa right. Hawu ubeyithanda kabi. Uyayibona nje manje uphankelwe namathayi yonke le. Ubeyithanda kabi. Uyabona nje sesibeka nezinto kuyona. Kodwa kuzobonakala mfethu nangu uMadlamini esizoyiletha imali zakho. Fane uhlahlala uyivuse mfethu ukuze phela nesalukwazi noma sesiyohola. Umtotobise ngayo. Umtotobise ngayo uyabona. Hayi yabona nje manje lento yakho noMadlamini wakho lo. Hayi bafo izovuka. Ya mfethu bafo. Hayi sibonge mfowethu. Siyabonga kakhulu mase sengihlonipha wena ngempela mfethu. Sesinosala kahle. Hayi ngawuthi nje Ubeka sheke Madlamini. Hayi ungangibambi mina. Kube njengobushilo ke Madlamini kungabikho kushintshayo. Sizobona ngawe qede ithembiso zakhe. Hayi mama akenze lento othe uzoyenza Madlamini uzobuya ke ngixhawule. Yebo, ngiyakuzwa.